Umculi osasemncane oyibiza ngeSilo sama-2K uMjolisi usaprayize abalandeli bakhe ngo-live oyindumezulu la becula khona ingoma yakhe. Abalandeli bakamaskandi nabathandi bomculo wakhe hlezi bekhuluma into eyodwa uma kuwukuthi lo mculi uwenza adume ngazo, bavele bethi ubakhumbuza ibhova uMgqumeni umfokaKhumalo ongasekho emhlabeni. Sengiyawuzonda lo msebenzi, sengiyawuzonda ungisithele ithemba lami, sengiyawuzonda.